Njoba fethu. Ngithi mina, guys, fundisani izingane to be the solution. Okay, fundisani izingane to identify problems emhlabeni and to come up with solutions for those problems. Uma sithumela iy'ngane ema-university, ema-college, asiyithumelele ukuthi zihambe ziyofunda ukuthi iy'nkinga zingayisombulula kanjani. It's not about the money, guys. I swear to you, it's not about the money. Okay, because the bigger the problem you solve, the more you get paid. Okay, so it's about the problem. Identify the problem kuqala and then uzokholela lokho. Okay, look at ukuthi obani abahola kakhulu out here. Anyways, because I do as I preach. Lana ngenhla nibona mina ngifunda ukufaka ugesi. Okay, and why? Because itime okwakuyilona elathe nje ukuthi lufake ugesi ngakithi selasishiya emhlabeni. Okay, so there wasn't anyone ozokwenza i-tubing nani ngakithi, so somebody has to step up, you know. Anyways, we have to be the solutions to our own problems, Wafet. We can't be out here waiting for politicians going around doing lezi zinto lezi yini, doing iy'teleka for imisebenzi nani. It's not working, guys. It's not working, you know. Omalume betelela imisebenzi abazange bayithola. Buya ingane njengamanje ziyateleka imisebenzi ngeze siyithole, you know. It's sad. You look at politicians, abantshontsha ukuzovela. It's crazy, you know, because nabo futhi bangena lapha yana positions and be like, mina ngifuna imali, iphi imali? You know, it's not about serving, it's not about being the solution, you know. Yabona uma ufuna ukuba i-solution, sometimes uye uvume uthi no, yebo ngiyafuna ukuba i-solution kodwa there's somebody who's better than me at this. Athi ngimdedele kwenze yena. Yabo. Anyways, I digress. The next video engizoyenza will be about lento le ukuthi ufunda ukufaka i-gas. All right, so